and lo mama ukhuphula imali futhi lentwana iyafuna yamele siyibulale nje ngaleso sikhathi wenzani wena ugada amatekisi uyasipana bengisasebenza bhuti ubusipana bengisipana bhuti for 13 years I'm a qualified paramedic and fireman qualified paramedic qualified hayi lo drive ambulance response car so nje kwenzakalani mfethu hey Zalo I won't lie to you ukuthi ngamosha ngokuthi ngeke kuruleni ngijifte from la Jozi besinokushaywa ngamabomb nje elokheni yakho ukuthola izinto ezintshontshiwe ku fire truck thola sebeyifakile kunaloko kubanga bopaid vendor Zulu nokwazi isibani abazanda isibani government kwazi isibani efika lo mfana usezosiphatha kanti through school opportunities besinikwa sonke ama chance ukuthi hamba ufunda course upgrade yes bangayi bona thola thina sihaya bese kuyamosha manje kwenzakalani uzogcina uhambile kuma paramedic kuma paramedic kuze gcina ngihambile body futhi bangishaya ngebhomu eserious kwalahleka imishini ye fire truck yafihlo lokeni yami amajozi ama life jaws lawo okukhatha imoto yatholakala lokeni yami neshop steward angithethe wabosimpiwe la bakutholile vele resign rather than ukuthi uxoshwe because angeke usawuthola umsebenzi ku government so while we through to a case yes lo si attend la shop steward besizwana bekwe EMPD ne ekululeni fire zihlangene wathi le case izokushaya mfana ukuthi ene ngapha abakufuni kwa manager lo bebengimanage ngequalification bengimdlula nangesibani so vele bengiyitrace through bona ngokuthi ngazi isibani nasesinini unokufika kube yimi engiba in charge officeini and then wa resign ngavele ngaresign but ngavoid ukuthi bangixoxe yaphuma imali ke manje zaphuma imali mara imali uyabona ziphuma kunenkinga ngazama ngapay off idladla ngathenga lezo imotshwana eyifile namanje ikhona kunemoto isasekhona ezinye ifile wathenga ifile imoto wathenga iBM Shabir i320 akubulala ingane namanje ngiyayibulala namanje sayishaya ingane namanje ingane ngiyashaya phela ukusula ngiyasula ngenza sure noma ngivuka estradini ngivuka ngiwashe Zalo ngoba ububona usithole siwashe yeah and then wathenga umuzi athenga umuzi mara emzini ngishiye abantwana nomama abantwana bakho abantwana bami unengane mfethu nengane ezimbili first born yenza 22 nge28 March ina 22 yeah una 21 March uzothi 22 nge 22 ngeMarch Sunday yami nje birthday second born ina 14 yenza 15 nge3 March oh na 22 umfana nomntomazana umfana ifirst born lesibili intombazana umama wengane at least usasebenza ePrasa ma training uyobanakekela and then end up kanjani usho umuzi wakho mfethu mfethu ama mistake wami nalokusaba ukuthi bazodubula mina badubule nengane mawusuka emzini wakho washonaphi mangisuka emzini wami ngeza la eGoli kwaqala kwaba yiloko ukuqhasha iflat yazi imali igcina iphelile yes ngene ngapha abafazi uyazi eyabi support emakubo I'm not gonna lie to you. So ngaqala criminal activities ukulapha yazi indlela enokubangulaka yes thola sekubanjwa leyo nkunzi nokuthathwa imoto nokwenziwani gcina uboshwa ngifuna mfethu sibuyelele efamily usaya kubo babona ngisaya